kuphi na kuphi emakhaya amadolobheni aseTukomplasta khona sawubona ke mbukele, and a warm welcome to this week's edition of Ilungelo Lakho, It's Your Right. Lolu hlelo ke luthela konke lokuthinza nine nemalungelo enu njengebathengi. Mina ke ngingisimphiwe Ngcongwane. Mbukeli, kulesikhathi manje ke kulomnotho lo ndengako bantu bathwele kamadimo. Emakhikhi yabhobokile. Labanye sebabona ukuthi kungcono ukuthi bangene umkhono nesiphanga ekugembuleni noma ke ukudlala umshayina noma ke emahashi. Kepha ke ingabe lempilo iphephile yini? Asasingene shika endzabeni ethu namhla sesike sibuke ukuthi kuphephe kanganani lokho. Bathe ke thatha ama chance, thatha ama million. Lokho ke sekuyimpilo labanye abantu labanikele kuyo ngendzaba ke impilo lematima. Bagembula kuma casino, bagembula endzaweni tekudlala ibhola nabo horse betting. Labanye ke sebanikele kuma lotto naletinye indlela ke tekugembula. Ingabe yini bantu bathembe kule ndlela lengaka ekuphila? You know, gambling, there's a lot of risk involved. You can lose all your hard-earned money, so I'm not the person for gambling. I love gambling. It's my favorite thing. I know that sounds terrible, online gambling. And I won big once. With that money, I went to Cape Town, went on a nice little holiday. Since then, I have played a lot. It is an easy, quick thing to do on your cell phone in bed. And I haven't won big since, and I have lost quite a bit. So, to be honest, after that big win, you never really win again. And you just end up wasting all of your money. Angisuye umuntu ogembulayo mina. Kodwa ngike ngibone abanye kubasiza ugembula because umuntu yakwazi ukuthatha lokho okuncane nakho ahamba ayogembula mhlambe abuye na something, but kukhona abanye abahlulekayo engathi sebe addicted ku gambling. Uthola umuntu umholo wonke uzowuthatha ayofaka ku gambling instead of ingane zidle ekhaya ayisakwazi ukuthola ukudla ngenxa yokuthi ubaba noma umama usengene kakhulu kulento ye gambling okwenza ukuthi agcine aluza something kangangokuthi angaze luze ngisho izinto zakhe isekhaya esedayisa, angaze luze ngisho umuzi onomuzi egcineni lapho ingane ziyalimala. Igambling singayenza just for fun, ungayenzi ibe yinto kuwena ezogcina seyikulimaza ilimaze nomndeni wakho. So personally, I don't like gambling. I've seen people being addicted to gambling, and I don't have personal experience, but I've seen people that I know that would go gambling and they end up going to loan sharks to get money so that they can gamble, but they never get anything out of it. So for now, I don't think gambling is good or bad. It depends on what and yeah, like if you can't afford it, and then you just leave it. I don't think it's very good because how it's or winning or losing. So I cannot continue or no. It's not very good because I not guarantee. So gambling it's painted out to be bad lately, right? Because there's so much awareness around it. But I think it's important for people to know that if you're going to go into gambling, you need to make provision for it. Don't end up going into your savings or your life savings and spending money that you're not supposed to be spending, and then find yourself drowning in debt just to cover your gambling, you know. So I think as long as it's done responsibly, you can get lucky, sometimes not so lucky, but responsibility should lead you in your gambling. Well, ukhuluma kabanti ke indzaba yethu asesimukele ivakashi lethu namhla from the Responsible Gambling Foundation. Asimukele ke Sibongile Simelana Quntana kanye ke naThemba Ngobese lomele ke iGauteng Gambling Board. Sanimukele enhleleni sanibonani. Hayi, sawubona bhuti. Sawubona bhuti. Yebo Sibingelele nawo bonke abantu ekhaya. Asibonge, thank you so much for joining us and a warm welcome to the show and this discussion. Just picking up on Lotsatsi nje, the last Vox Pop that we just heard. Uthi ke ukugamblisha in as much as it's fun and luck, but you need to be responsible. Ngifuna ke sicala ngikuthi ke just how prevalent is the issue of gambling addiction? Well, but Simpiwe uqinisile udadewethu lapho anayithi kumele abantu bagembule kade kodwa ke kumele benze show ukuthi ababi addicted. I-gambling addiction ibhebhethekile emphakathini. Baningi abantu abazithola sebesengxakini, and ke into eyenza ukuthi ibe inkinga kakhulu ebantwini abaningi ingoba ihambelana nezifo ezinye, izifo zengqondo zokuhlukumezeka komphefumulo, and ke abantu abagemblishayo abahlukumezi bona bodwa kodwa bahlukumeza nemindeni yabo
so yingakho ke ibe inkinga kakhulu emphakathini. Thina ke siyi foundation siyakwazi ukuthi ngonyaka sibone abantu abayi 2000 unyaka nje befikile kithi bathi sinenkinga sisengxakini asakhoni ukuthi siqhubeke nempilo, abanye baze bafuse nokuzibulala. So ke ibhebhethekile yona kakhulu, and into yenza ukuthi ibe inkinga kakhulu emphakathini yingoba abanye abantu abakhona ukuthi beze ngaphambili basho ukuthi bane addiction, bayahlala emakhaya and abazi ukuthi baye kuphi bafune uncedo. Enye into banamahloni, bayasaba ukuthi uma ngabe bephuma bathi nginenkinga yokugamblisha bazogxekwa. So babekwe izici, yingakho abantu abaningi basaba ukuthi kuze thina ke laba beza kithi siyakwazi ukuthi sibanikeze i-counseling, and ke siyakwazi ukuthi uma ngabe sibone ukuthi inkinga seyande kakhulu siyakwazi ukuthi umuntu simthathe sim-admit for insuku ezingange 30 days lapho ke asesibhedlela khona esebenza nabo dokotela aba-specialize ngokomqondo. Yeah. Konje inhlangano yenu yenta ini i-Gambling Foundation yini umsebenzi wenu? Thina futhi kahle sinceda abantu abahlukumezeke ukugamblisha, siyaba treater and ke sikhansela bona kuyibona abanenkinga kanye nemindeni yabo. Sikwenza konke lokhu, akukho abakhokhi into, akukho umuntu azoyikhokha, usizo lethu nje lifumaneka mahala kuwo wonke umuntu olidingayo. Kanti ke futhi siyakwazi nokufundisa abantu ukuthi nabefuna ukugamblisha yiziphi izimpawu kumele bazibone ezenza ukuthi bazi ukuthi yabona ke manje sengisenkingeni oba sengisengxakini. Kanye ke nemindeni yabo siyakwazi ukuthi bathi bekani izimpawu ezinje ukuze nekwazi ukuthi nazi ukuthi umuntu wenu sekayagamblisha. Siyayake nasezikolweni nakhona siyofundisa abantwana, because yazi ke abantwana bayagamblisha nabo noma ke kungekho emthethweni. uButhemba I think uzokhuluma kabanzi ukuthi ibapha abantu abavumelekile ukuthi ukugamblisha. Siyayake nakuma casino siyo kanye siyoxwayisa abantu ukuthi gembula, kodwa ke yazi ukuthi ugembula okokuqala kusemthethweni ukugamblisha, la le ndawo ukugamblisha kuyisemthethweni. Okwesibili uyakhona ukuthi ungagamblisha, iphokotho lakho liyakuvumela ukuthi ugembule. Right. Yeah, I want us to talk about letimpawu lesingatibona noma ke sti observe ukuthi ke umuntu songena eshiqa elibishini lokugamblusha in a moment, but kwanyalo let me just bring you in ngoba selapha ukuthi usichazele abantu ukuthi lo munye ke angathi kugamblisha noma ke kugembula it's self-inflicted. Umuntu usuke atifake yena kude lomphushile ukuthi angene kulelo bishi lokugembulisha. Ungathini ke kuloko? Yeah, ngibonge bhuti wami. Uyazi okokuqala nje engakusho ukuthi cha, ngiyabona ukuthi indlela sesihambile inqubekela phambili. Kuma insights enwadlalile ngibonile ukuthi abantu sekhona ukufundiseka ngalokugembula. Yes. Ukuthi umuntu azi ukuthi ugembula i-chance, akusuka ukuthi uma uyogembula uzowina. And ngizwile futhi nabaningi bephawula ukuthi bayamabegambula kufuna kube yifun ngoba i-form of entertainment i-gambling. And uma ngabe uyi-approach ngaleyo ndlela kuba lula futhi nokuthi ukwazi ukuzikhuza ngoba uma ungacabangisisa kahle awuyihamba uye-restaurant ungayizanga uyenze i-budget ukuthi ngiyazi i-budget ufuna ngithenga ukudla, ngithenga ama-drinks, ngakho imali engikufanele ibe nayo fanele ibe imali engaka. Ne-gambling injalo ifuna ukuthi uhlele wazi ukuthi uma ngiyongena laphana nginawo lo 500 noma lo 200 futhi lo 200 rand ngizimisela ukuthi uma ngabe ngiwinile kuhle ngiyajabula, futhi uma ngiwuluzile ngizoba nje nobumnandi njengoba ngizokwenza noma mhlawumbe uma ngabe ngiyobhekelela imovie bese futhi ngihambe ngekhaya ngingaphihlisi lutho, ngingathukutheleli umuntu, ngingathuki umuntu. Kusho ukuthi ke uma ukwazi ukudlala kanjalo usukudlala within your means, kusho ukuthi uyakwazi uku-afforda lokugambula kwakho, kanti futhi uya-understand ukudlala ngale mindset ukuthi kungenzeka ngiwine, kungenzeka ngingawini. Into ebalulekile leyo, into futhi esiyigqugquzelayo. Okay, in just a moment ngifuna usichazela abantu ukuthi ke yini umsebenzi we-gambling board. Kepha nje please hold your thought. Sesike siye emarket kwanyalo ubukeli sisishilela ngasetitolo, hlala kanye nathi ke siyabuya khona manje leli lungelo lakho. Sakumela futhi mbukeli tincingo tolo setvuliwe ukuthi ke nawe ungaba ingcenye inkulumo yethu namhla ungasishayela icingo khona manje lapha e-studio mbukele ku 0117140671 noma ke 0117149672. The numbers are on the screens right now. Ungasithumela futhi ne WhatsApp ku 060
844-9857. You can also email your thoughts to consumer@sabc.co.za or even interact with us on our Facebook. Namhlanje sikhuluma ke ngokugembula noma ke ukudlala emahashi noma ke ukudlala umshayina, gambling addiction. Ukuthi ke iyini ubona kanjani ukuthi nawe sokungena eshiqa elubishini lokugembula nekuthi ke yini ke lusito longathola nangabe udukhanza sokungene shiqa egembuleni nekuthi ke timphawu longatibuka kubantu abakho noma ke tihlobo takho noma ke noma ngangibani uhlala naye ukuthi ke loyo muntu loyo sokungenile egembuleni ukuthi ke angaphuma kanjani. Sinetintethu ke namhla from the Gambling Foundation and as well as the Gauteng Gambling Board. Now ngobe sichazela abantu ke singakangene enkulumeni yethu namhla ukuthi ke i-Gambling Board yenu yini umsebenzi wendako nekuthi ke uhluke kanjani ne-foundation. Ngiyabonga bhuti. Ngamafuphi nje ake sithi thina umsebenzi wethu ukuvikela umphakathi. Noma ke mhlawumbe uma ngabe ufuna ukuyicacisa kahle sivikela abahlali nezakhamuzi zasesifundeni saseGauteng ngoba umsebenzi wethu uphela kuma borders walesifundazwe. Yes. Bakhona abanye abasebenza kwezinye izifundazwe nabo benza umsebenzi ofana nowethu. Ngisho ukuthi sivikela umphakathi kanjani na ithina esiyayisikhipa imvume noma ke sithi ama license esiwanikeza inkampani ezithize ukuba zivule indawo zokuthi gambule njengoba kune casino noma kune casino kufuneka ibe ne license leyo license iphuma ku Gambling Board. Ithina futhi esibeka imithetho inemigomo nemibandela yokuthi kugenjulwa kanjani kwenziwe njani siphinde futhi kube umsebenzi wethu ukuthi siqinisekise ukuthi leyo mthetho le inkampani esesizinikeza ama license ziyakwazi ukuthi ziyilandele leyo mthetho leyo. Siphinde ke futhi bese siqoqa ke intela ibalekile ke lento lesiqoqayo kule inkampani mangabe zigembulisa abantu ngoba yiyo futhi lethathwa uhulumeni ukuba idinge ibisigcina idingo zomphakathi kwakhiwa amakliniki ikole nayo yonke njalo njalo imali ephuma ku gambling bese ke iza njengentela umisa iza kuhulumeni. Lo munye kutati buda ukuthi ke kugembula ku wrong kanjani nangabe ke asengibekise nje i-report ya 2022-2023 ithi ke i-Gambling Board ikweleke umthelo onganga 12,776 million ushito ukuthi ke uyakhatha ikolo ayakha nezibhedlela leyo mali leyo. Lo munye utati buda ukuthi ke there's nothing wrong egamblisha ngoba bantu ke basitakala through the economy. Yona iqiniso ukuthi i-industry ine contribution enkulu kakhulu kumnotho wakulelizwe nawa kwesifundazwe uqobo layo njengoba usushilo eGauteng kulonyaka ophele ngo2023 nje yenze i7 almost 13 billion 12.7 billion kodwa leyo mali eyentela ye tax kuphela awukakayifaki imali ye VAT le nkampani iphinde ikhokhe futhi ne VAT kodwa ngithi manje lezo zikhokha ku national government lokushuthi ingedulu kwalo 12 billion ingedulu phezulu kwaleyo nemali ye tax namakhampani futhi aphinde bhadala futhi ne corporate tax so economy iningi contribution eyenziwayo le industry emphakathini ayipheleli kwintela abaningi abantu abasebenza kule industry njengoba sazi isimo somnotho ne-unemployment kulezwe lethu iphezulu kakhulu baningi abantu abasebenza khona njengoba ngisengishilo intela kanti futhi kunenqelasenda eningi eyakhiwe ile industry for example uma ngakwenza umzekelo abantu abaningi abazi ukuthi iSentin International Convention Center lesinayo imali yegambling yakhele leya facility enkulu kangaka ku province ebaleka kangaka kule province yethu so umningi umphumela omuhle ephuma ku gambling kanti futhi baningi futhi abantu abakwazi ukugembula bagembule responsibly bese ke ngebhadi njengoba nangako konke okwenzayo noma ngabe yini oyenzayo uma yenza kuze kweqe ifike besiba inkinga bakhona ke nabantu abagembula kuze kweqe lawo bantu ke beyila khona bese oza kwethu sixhuma nabo ke khona ngoba inkampani nenkampani inawo i-responsibility yokuthi ke bese ke inakekele nomthetho ufuneka inakekele ukuthi for example ingathumeli ikhangiso kuleyo muntu oseshilo ukuthi hayi sekuyangihlula ukugembula mina kunohlelo lokuthi uyibhalise ukuthi hayi cha mina sengiyahluleka manje ukuyibamba ukuthi ngigembula kangakanani ufake lelo hlelo bese le inkampani zingakuvumeli ukuthi ungene uzogembula futhi uma usunenkinga futhi i-Gambling Board iyakurefera futhi nayo kuza kwethu lapha ku foundation ukuze ukwazi ukuthola uncedo ngoba wonke umuntu uyakwazi ukulapheka kona kuyalapheka ukuthi nje kufuneka umuntu aqala avume ukuthi senginayo inkinga bese kuba khona right.
Nawubuka ke ama-adverts lamaningi kubomabona kude nasema-radioini by the gambling companies uva bathi winners know when to stop. Lokusho ukuthi ke labawinako bayade ukuthi kumele bayekele nini. Lokho ke it touches on responsible gambling. What's yini irresponsible gambling? And I want both of you to answer that. What's yini irresponsible gambling? Kumele ngifike kumalini noma kumele ngispende malini for me to qualify as a responsible gambler. Nekuthi ke kumele ngece malini kuze kuthiwe ke I'm an irresponsible gambler noma ke I need help. Ubheki ikhukhu lakho but ebeseshile kungobese ukuthi ebeka ngomzekelo ukuthi uma ngabe uye e-restaurant uyazi ukuthi ngeke uspend imali ungenayo. Yes. Iyafana ke loyo naku gambling awukwazi ukuthi uthi uzogamblisha ngemali ongenayo. Kuyafana ke futhi ukuthi uma ngabe uyogamblisha ukwazi ukuthatha imali ebekelwe ezinye izinto zasendlini uthathe yona ugamblishe ngayo ngoba ubona ukucabanga ukuthi izongezeka leyo mali akwenzeki kanjalo. Ugamblisha ukuthatha ama chance njengoba uke washe ekuqaleni ukuthi thatha ama chance thatha ama million uthatha ama chance ngempela because angeke usho ukuthi ube nesiqi sokuthi ngizowina. Kungenzeka ukuthi uphume ungenalutho ungenamali but ke ukuthi uma ngabe uyazitshela ukuthi ngiyogamblisha namhlanje wazi ukuthi imali engigamblisha ngayo imali engingayi afford ukuthi ngiyilose. Uma sengiluzile ngizokhona ukuthi ngihambe ngibuyele ekhaya. Ingxaki ke iba sekuthenini abantu bangabe basaya lapha bayo bahambe ukuthi ngomgaqo ukuthi hayi ngizothi nasengidliwe ngihambe ngekhaya. Bafisa bafuna ukubuyisa leyo mali leyo abasedliwe yona. Umuntu athi hayi angikwazi ukuthi ngidliwe 500 rand leyo mali leyo bekuyimali yebisi labantwana ekhaya imali yesinko ngakho ke ngizohamba ngiye kumashonisa lapha ekhoneni ngiyoboleka imali ukuthi ngikwazi ukubuyisela le mali le bese ngidliwe yona. Inkinga besiqala lapho ke umuntu mangabe sethi ngifuna ukubuyisela le mali le bese ngidliwe yona bese umuntu aba trapped ku cycle. It's a repetitive cycle. Uyabona ukuthi hayi ngizobuyela futhi kusasa mhlawumbe kusasa inhlanhla ngizobe nginayo. Kukhona ke abanye abathi nangilele ngiphupha number 7 kusikuthi inamba ezizophuma mhlambe ihashe limhlophe lelo akwenzeki kanjalo because ke it's just a belief yokuthi uma ngabe uphuphe inamba enje hamba uyobetha ngaleyo number leyo akwenzeki kanjalo. Igambling it's fun and kumele uyithathe as part ukuthi yazi ukuthini ngiyazijabulisa. Siyazi ukuthi ke akusibo bonke abantu abasijabulisayo ngegambling because ke singabantu sihlukene isakhiwo sethu somqondo sehlukene emotional stability yethu iyahlukene. Mina ngakwazi ukuthi ngihambe ngecasino ngigamblishe ngithi nasengidliwe ngiphume ngihamba wena but simple ungafika lapha yana ube emotional. Uyabona uchazile uButhemba ube emotionally ukhale ulwe nabantu ufike endlini ushaya amacango ngoba isimo sakho sengqondo asikuvumeli ukuthi wenze ugamblishe because ke emotions zakho zingaphezulu usheshe ube emotional. Uyabona asiyazi ukuthi ngubani umuntu othi uma ngabe egamblisha akwazi ukuzibamba angabe emotional abanye babe emotional. Size sibone ngabantu ke sebathi nginenkinga manje ngicela uncedo. Ngoba usuthini umbono wakho nge-responsible gambling? Uyazi kakhulu nje ngifuna uqala ngokuthi ngeke ngakusho lokho nangaphambili ukuthi akusike efemini lapha. Uma ngabe uzophuma ekhaya uhamba uye endaweni yokugembula uthi uyokwenza imali inkinga yakhe eqalile ngoba isizathu esikusa laphana asikho sihle ngoba wena uya lapha ukwenza imali ngakho ke usuba vulnerable uyakwazi nokuthi uluze imali bengafunanga ukuthi uyiluze. Kanti uma ngabe uphuma lapha uthi cha yabona namhlanje uLwesihlanu ngona 100 rand cha ngiyogembula namhlanje ngiyokwenza ifund ngiyozijabulisa kulula kanjalo ngoba noma usuyiluzile le 100 rand uyakwazi ukuzihambela ekhaya ungabe nayo inkinga. Kodwa uma ngabe umqondo wakho usuke ekhaya uthi hayi cha ngifuna ukwenza 1000 rand namhlanje iqalile inkinga ngoba akusiyi indawo yokuthi ngihamba ngiyokwenza imali akusukona efemini lapha ngoba akuna guarantee ukuthi udamakha into 1000 ayikho guarantee lapha. Uyakwazi ukuwina uyakwazi ukuluza. Ebese inkinga abantu abanayo enkulu kakhulu ungeke ukuthi ufike ngo1000 rand usuyabona ke manje usuphethe 2000 rand bese ke manje umqondo uthi hayi usho ukuthi namhlanje usuku lami ke namhlanje ubusu uyahlala ke manje ubuyisele wonke lo 2000 uzofake futhi nomunye wesibili ngokuphela manje ngoba manje uyitshela ukuthi hayi usuku lami alukho usuku lakho lapha ngoba inhlanhla ivame ukufikela kanye inhlanhla so uma uyabona nje mangabe ungaba nomqondo ukuthi mangake ngithi ngiyagembula mangiqala ngikhuphuka ushiye
angeke uzobe nayo inkinga ugembula. All right, asishiye lapho imbukele sizishelele ngasetitolo. Please don't go away. We'll be right back after this. Welcome back. Khumbula ukuthi tincingo tethu sethuvuliwe ukuthi nawe ungaba ingcenye yenkulumo yethu namhla ungashara licingo khona manje la e-studio ku 0117140671 noma ke 0117140672 ungasithumela futhi na WhatsApp ku 0608449857 ungasithinza futhi na ku Facebook. Let's take our first caller sinambongeni ulapha ke Sekunda sakumole enhleleni sawubona. Mbongeni Sekunda, good afternoon. Sakumole enhleleni baba. Yebo. Khuluma nathi baba. What's on your mind? Siyaphila khulu baba, khuluma nami. Igama ukhuluma noMbongeni uMolo Maseko owasedumbe ezibonke. Ngicela ukubuza lapha. Okay, Mbongeni ungakachubeke sicela ukuthi uvale i-TV yakho. Sicela nje ucishe i-TV yakho, yeah. Ngoba iyasiphazamisa. Alright, sengivalile. Asibonge baba. Khuluma baba. Ngicela ukubuza lapha ukuthi mina mhlambe ukhuluma noMolo Maseko wasedumbe ezibonke. La eMpumalanga kwamanje. Ngicela ukubuza mina ukuthi uma ngabe mhlawumbe useyindaweni ezemakhaya usizakala kanjani lapha ekugembuleni ngoba nami ngomunye wabantu abanenkinga yokugembula. Inkinga yami ke mina futhi engakwenza ngaye Hollywood, ngafika eHollywood ngafike bangenzela lento ukuthi ngikwazi ukuyenza lento nasefonini. So ngigembula ngefoni manje igcina sengidleka imali eyishisiwe. So ngifuna ukusizakala lapha baba. Ngifuna ukwazi ukuthi yiphi indlela engasizakala ngayo. Okay, Mbongeni siyabonga kakhulu ukushayela. So ngayivula ke TV yakho and ulalele ukuthi ke tini intetho ke titawutsini ke. How would you respond to that? Ubhuti Mbongeni kokuqala angaya eHollywood Bet afike acela ukuthi i-account yakhe bayivale. Ilungelo lakhe lelo ukuthi uma ngabe uyabona ukuthi ugamblisha ngokweqile ahambe aye ku operator leyo angisho uyasho ukuthi available efonini mile aye ku Hollywood Bet ahambe abacela ukuthi nginenkinga yokugamblisha ngicela ukuthi ningivalele i-account bazayivala ke babe sebamfaka ku program ebizwa ukuthi self exclusion. Le program lena ke yenzela ukuthi uma ngabe uyakuvimbela ukuthi ugambula ukwazi ukuthi ungagambula but ke ingxaki yayo think uBhuthembu uzachaza kabanzi ukuthi uyakwazi ukuthi uthi uvale kwenye account kwenye operator seku Hollywood Bet uhambe uye kwenye uyogamblisha but ke angeza futhi nakithi uBhuti sizomnikeza uncedo njengoba sengishilo ukuthi uncedo lutholakala mahala yeah angashayela ucingo ku 0800 006 008 ngicela iphinze futhi lenombolo 0800 006 008 uzoncedakala mahala angeke akhokhe lutho uBhuti sizomnceda sinabo abantu abahlala eMpumalanga esibabiza ngama treatment professionals ama psychologists okuyibona abanceda abantu abanengxaki abanenkinga yokugamblisha right siyabonga kakhulu ke umbono wakho uthini ke ngoba cha ukuhlala nje phezukwayo leyo ndaba ukuthi okujabulisayo ukuthi asikho nesidingo sokuthi kufuneka azasuke lapha ekhona noma ngabe kuyiphi indawo eSouth Africa noma ngabe kusemakhaya kangakanani uyakwazi nje ukushayela le number okujabulisayo ukuthi awuyikhokheli nayo leyo number ngoba yi toll free number angilazi igama lesizulu toll free kodwa nje ubushaya uyashaya uzokwazi ukuthi athole uncedo ozakwethu bazokwazi futhi nokumthumela emntwini eseduze mangabe besibona isidingo sokuthi kufuneka abonane ne-psychologist. Okay. Yeah. Sesikhulumile ke phambilini ke nge-responsible gambling lokusho ukuthi ke angeke ugembule ngemali longenayo. Lokhu ke ngiyacabanga ukuthi ke kuyahlangana ne-addiction. Responsible gambling ucishe kuhambisana ke i-addiction. Ukuthi ke nangabe ngi-addicted kegambuleni ngibona ngani ukuthi sengi-addicted. Tithini letimpawu lekumele ke ngitibone noma ke ngitinake letawenda vele ukuthi ngibone ukuthi cha senginenkinga vele sengithenga lusito. Uzobona ngokuthi okokuqala ne uzolibele ufuna ukubuyela ugamblisha imali ungenayo. Okwesibili uzobonakala ngokuthi uma ngabe uyasebenza ungumsebenzi umsebenzi wakho uzokwehla angeke usafana njengoba ubukade ungagamblishi ungenankinga ungenangxaki. Kaloku angisho unenkinga manje awusanamali uhlala ungenamali uyahlukumezeka nasemphefumulweni nenqondo iyahlukumezeka. Uma ngabe uhlukumezekile ke awukwazi ukuthi ungaba focus emsebenzini wakho. Endlini nakhona usungumuntu obhenguzekayo nje oshaya amacango very emotional nje ngaso sonke isikhathi and ke futhi ke uyakwazi ukuthi uqambe namanga
kubantu ohlala nabendlini uthi hayi ngisayobuka ibhola komakhelwane kanti uyazi ukuthi uthatha indlela yakho ibhekisa ekhasino. Uma ungakwazi ukuthi utshela abantu ukuthi ngiphuma ngekhasino ngiyogamblisha ukusho ukuthi unengxaki awufuni ukuthi abantu bazi ukuthi uyaphi and ke ngaleso sikhathi leso kusho ukuthi usunengxaki. Enye into abanye bese baqala nokutshontsha batshontshe imali okanye batheze izinto endlini bahambe bayozithengisa ngoba bafuna imali ukuthi bagamblishe. Abanye ke baqale benze fraud ezinkampanini zabo bathathe imali zabaqashi babo ngiyabonga Phuthema zabaqashi babo bahambe bayogamblisha. Ngaleso sikhathi ke sebecommit ifraud abanye ke bayakwazi nokuthi abaqashi bababophise bagcine sebesejele. Sinawo lawo ma case lawo umuntu athi ngixoshiwe emsebenzini ngine case ngihamba icase nginenkinga angazi ukuthi ngizokwenzani angikwazi ukuthi ngibabuyisele. Angeke simncede ke umuntu uma ngabe sine case into sizomnceda ngayo ukuthi simbonise indlela yokuthi into yenzilo i-wrong. Sine cognitive behavioral therapy okuyiyona ukuthi iprogram eyenza ukuthi umuntu mangabe sekephumile endleleni ekuyiyona kumele ahambe ngayo aphinde abuyiselwe. Uzohamba ama session ke nama psychologist wethu bazama ukuthi bamlungise ukuthi abuyele kulesimo lesibeka kuzo. I-addiction ke bhuti wami into engifuna ukuthi ngicacisela ababukeli it's a lifetime disease. Once waba addicted asikwazi ukuthi siphinde siyibuyisele emuva. Uzohlala unayo into semqoka ukuthi uma ngabe usu addicted and usuthelile uncedo ungabe usaphinde ubuyele ukuyogamblisha uhlale kumele ube nabantu environment yakho ifamily ikuncedise ukuthi ixwaye ukuthi uzoba right yabona hlala phansi but ke okubalekile nokusalayo ukuthi yamkela ukuthi ngine problem because abantu abaningi abafuna ukwamkela ukuthi bane problem but nabeseza kithi beza ipromise isi worse than before. Kanti uma ngabe bethele uncedo mabe sesibona nje beqala ukuthi okay izolo ngiye ngaluza i500 ngaphinda ngabuyela ngayo gamblisha namhlanje ngenze the same thing. Uma ngabe sobona ukuthi usu repeater icycle all the time kumele uyazi ukuthi sengiqalile ngiba ne problem. Musa ukuhlala phansi shaya ucingo uncedo lukhona and lutholakala mahala. Okay ngicela usibambe umbono wakho. We'll take another caller. Una Lazola ula eJosa kumele nihlele nisawubona. Lazola in Joburg, good afternoon, welcome. Sawubona bhuti kunjani? Siphile baba kunjani? Ngiyaphila baba. Khuluma number. Yes. So my view is that especially when it comes to avoid addiction, I think people must not think of gambling as the way to make money, but as an enjoyable form of entertainment. Performed in a very moderate space. Yes. So abantu should set imali and time bafake limit kuyo so that bakwazi ukuthi basticke kuyo. Umuntu azifundise discipline. Abangasebenzisa ama credit cards or imali abayibolekile just to ukugamblisha. Because that's where that's becoming a problem. It's no longer a responsible kind of a hobby or to say. So if yenzeka kwindawo as a regulated environment where abantu abagamblishayo any harm that can happen to them, because there's a lot of izinto ezenzakalayo kulama gambling sports lena. And now lama sports la abantu abagamblisha kuwo, they should take initiative to inform abantu of what's happening around so that people can be cautious and look after themselves. So for me, gambling is not really a way of make money, but an enjoyable form of entertainment, a way of entertaining yourself. It's different people who find it entertaining. Okay, Lazola, thank you so much for your call. And I guess key takeaways from Lokshi, gambling is a form of entertainment, number one. Number two, it needs to be done moderately. I think those are the key words. I mean, to take back to Lakshi, injalo nje ubhuti uyazi uLazola umthetho khona kufanele azosijoyina sisebenze sonke ngoba uyayi-understand le nto. Kodwa ke kunento futhi ayi-introduceile uthe kulama establishments noma indawo lezi ezinemvume ezisemthethweni kulula khona ngoba for example uma ngabe ugembula as an example Hollywood usebenzisa i-account
uyakwazi ukutshela operator ukuthi kusethele limit, i-daily limit, i-monthly limit ukuthi ngingadluli kule mali engaka. So kulikhona lo nginceda ukuthi ubatshela ukuthi okay mina every day mangabe ngigembula ingadluli ku-50 rand. I-account yakho ngeke izikuvumele ukuthi udlule ku-50 rand ngalolo suku lolo noma ngenyanga noma kanjani. So khona kodwa ke manje kubalekile ukuthi lolo ncedo ungalithola kuphela mangabe usebenza ugembula endaweni esemthethweni. Uma ngabe usendaweni engekho emthethweni ayikho yonke lento lama regulations nemigomo nemibandela kwenziwe noma yini, kanti futhi ucwaningo luyakhombisa ukuthi baningi abantu abathola inkinga yokugembula irresponsibly bekwenza endaweni ezingekho emthethweni. Inkinga yalapho ukuthi awuvikelekile, noma unenkinga awukwazi nokushayela i-gambling board udina kusenginenkinga ngisakhokhelekile noma naku sengifuna ukuyeka kodwa manje abanginikezi ne-self-executing form ukuthi ngizikhiphe kulolu hlelo ukuthi ngizikhiphe kulo gamble. So manje bese kuyabhebhetheka ngoba vele abanawo ama-interest wakho at heart, abanandaba nawe, bafuna imali ngoba bayazi ukuthi basebenza kwanamhlanje kusasa bangabe bevaliwe. So ayikho into ofuneka bayenze ukuthi igama labo lihlale lilihle. Okay, you've touched on two major aspects there, illegal and legal gambling. After the break ke ngicela usibambele umbono wakho sitawuchubeka ngalezaba le ukuthi ke ubona ngani ukuthi indzawo yegembula isemthethweni noma ke ayikho ke emthethweni khona ungatoshayeleka esisakeni nangabe ke leyo ndzawo leyo ayikho nani emthethweni. Asisiphinde sibuyele emakethe sitawuphinda sibuye khona manje. Leli ilungelo lakho. Welcome back, Mbugela. Our participation lines are still open. Please do dial us now on 011-714-0671, Nomage 011-714-0672. You can also send us a WhatsApp to 060-844-9857. Ungasithinta futhi ku Facebook or email your thoughts or your views or even your questions to consumer@sabc.co.za. Now, Ngobese, before that break, you were touching on legal and illegal gambling. Yini ke ukugembula kusemthethweni nalokungekho emthethweni? Nekuthi ngibona ngani nangabe akukho emthethweni? Yabo, kona akukho nzima kakhulu. Kulula ngoba zonke indawo ezinemvume zokuthi zigembule. Uma ngabe ubona, uma ngabe ungena ku-entrance kufanele kube ne copy ye license esobondeni. Uyakwazi ukuyibona ebondeni ukuthi le ndawo inayo license noma ayinayo. Kodwa ke ngale kwaloko uyakwazi ukushayela i-Gauteng Gambling Board. Ubuze ukuthi kunendawo enje la ngakithi. Ingabe le ndawo inayo yini license noma inayo, uzokwazi ukutshela ukuthi cha inayo license noma inayo. Okay. Kodwa okubalekile kakhulu ukuthi indawo nendawo ne-license bazokwazi ukukhiphela i-license bakukhombisa ukuthi cha thina si-license nayo i-license yethu isho lokhu nalokhu uhlukanisa kanjalo. Indawo nje kwaqala kwanzima ukuthi ungene, kwaba nemdandi ukuthi ungene ubokwazi ukuthi awukho endaweni right. Khona into wrong lapho ngoba bavimbela kona lokho ukuthi kube nzima ukuthi nabakwasidlodlo mangabe bezoyivala le. Kuba madimba kanjani ukungena? Like imagede ayavalwa ke kuvala amagede. Ababukeli bazozazi le ndawo. Kunendawo eziningi ezibhale internet cafe. Uma uthubuka la amadlazi ngaphandle kumnyama ukwazi ukubona ngaphakathi. Kepha kubhale internet cafe. Kodwa kubhale internet cafe. Nakhona uma ungena uvele kuvulela umnyango. Ufika ushaye ibheli ulinde ubuke lapha ku camera ukuthi ubani uzokwenzani, bakubuka ukuthi bangakuthemba yini, wabekuthemba bazokufaka, wabengakuthembi ngeke baze bakufake. Lezo ndawo lezo iningi lazo angisho ukuthi wonke ama internet cafe awekho emthethweni. Kodwa nje lezi ekumnyama thu amadlasi kunemdandi ukuthi ungene ubokwazi ukuthi awukho endaweni right, usendaweni engekho semthethweni. Kanti ke manje inkinga yakhona ukuthi manje antivali ngani ngale ndzawo lethu ni gambling board? Into esimanzima kakhulu kuyo kulonyaka weyimali, sibeke imali ukuthi sikwazi ukuqasha abantu sisebenzisana nabo kwaZidlodlo. Inkinga enkulu ebesibamba ukuthi bekufuneka mangabe sizovala le ndawo sisebenze nabakwaZidlodlo. AbakwaZidlodlo ke banento eningi abaphezulu kwazo, babhizi ngama cash hides nokufaka abantu nani. Bese uthola ukuthi manje makufanele ureport icala lokugembula kuthathe kude ukuthi hayi sizokunceda kodwa ake sibone ama cash hides ukuthi hamba kanjani phambi kwestilewona. So manje ama inspector ethu manje swa-applyela ukuthi habe ama peace officers ukuthi azokwazi ukuzenzela ngaphandle ukuthi athembele kwabakwaZidlodlo. Indlela zethu lezi zokuzama ukuthi sivale zonke le ndawo ukuze abantu bakithi baphephe. Kanti futhi nohulumeni angaluzi imali ngoba into ezenzeka lapha zonke lezo ndawo azikhokhe nentela, awukho kuhle ezikwenzela umphakathi
njengey'ndawo ezisemthethweni. All right, let's take our next caller. Kuna Gembe ulapha-ke eSoweto. Sakomore endleleni sawubona. Siphilile ma kunjani? Ngiyaphila, ukhuluma noGembe. Siyabonga, khuluma nathi mama. Yebo, bengizobuza futhi mama ngathi yena ngiyazwakala yini. Uyevakala ma, khuluma nathi. Sicela nje ukuthi uvale i-TV yakho. Bengicela ukubuza eyazi azeni isizwe lapho Nkosi yami. Bengicela ukubuza ukuthi ngingenza kanjani ake mina ngumgimbuli. Ngiyalithanda lolu hlelo sabonga kakhulu. Ngiyagembula but ngisagembula ngefoni kwamanje. Manje ngibona ngathi ngizoba addicted. Okay, ukubuza ukuthi ngiyenza kanjani ukuthi manje nginemali mhlambe nginocash angithi ngiyagembula ngiyahamba ngiyothenga i-voucher e-shop mhlambe ka-R100 ngidliwe iphele angithi sengidliwe and nginemali ekhadini mhlambe lasebhenki ngingamenshini igama lebhenki nginemali ekhadini ngiyenza kanjani ukuthi mhlambe ngingakhona ukuthi ngithenge i-voucher to that bank or if kuyenzeka amabhenki angakhona ukusizweni ukuthi mangabe ngithenga i-voucher ibe ne-limit ukuthi ngathenga i-voucher yemalini. Okay, Gembe sabo kakhulu ukushala. Dini intetho ke itakusita kulolu hlangothi. Ngicela ngawe Mnguni. Sure. Okay. Uyabona ke inkinga esinayo ukuthi awukho umthetho osushayiwe eSouth Africa ukuthi ama banks nama apps angavumeleki ukuthi abe semafonini. So that because abantu abaningi manje ingxaki abanayo ukuthi ama apps amaningi asemafonini bayakwazi ukuthi ba-access ama-bank bagamblishe ngawo. But-ke ubhuti besechazile uyakwazi ukuthi usethele ilimit. Okay. Ingxaki ukuthi uma ngabe uyisethile ilimit yakho ye-app yakho ukuthi angifuni ukugamblisha kundlula le. Musu uphinde ubuyele emuva. Ngidaphinze ngivule futhi uphinde uyinyuse. Kanti-ke futhi mina-ke into engifuna ukuthi ngigqugquzela ababukeli ukuthi uma uyazazi ukuthi unenkinga yokugamblisha delete le app. Yeah. Uhambe uyofuna uncedo. Uzothi nawusolutholile uncedo ukuthi sikuncede sikutshela ukuthi uma ngabe ufuna ukugambla responsible yenza kanjani. Yeah. Uphinde ubuyele because ingxaki yabantu abaningi bezwa ngomunye ukuthi ngiwinile mkhozi naye besafuna ukuthi acabanga ukuthi uzowina. Okay. And enye into nalama voucher atholakalayo uma ngabe nje uhulumeni angasinceda ukuthi kube nomgwaqo seko ozokwenza ukuthi kungabe bikho ama voucher. Kube khona umthetho ugovernment oshayayo ukuthi ama banks nama gambling apps nama bank makungahambelani because ke umthetho awuvumeleki ukuthi kube khona i-ATM eflorini yecasino Buthemba ngithi. So masizame sikube khona umthetho ozovikela abantu ukuthi bangasebenzisa ama-app ukugamblisha. Okay. Asangibude na umbuto nangabe mina ngidinika i-budget ya maybe R500 every single month kuthi le budget le yekuthi ngigambule noma ngidlala emahashi noma ngidlala ile ngispread maybe R100 we-lotto, R100 we-sports betting, R100 wemahashi either ngiyawina noma ngiyaluza, it's a different conversation. But nangabe ngidibekela nje i-limit every month kuthi ngidlala ngana imali nayi, would you say I'm a responsible gambler noma vele sengi-addicted? You are a responsible gambler because ke uthi inyanga I'm prepared ukuthi ngidlale nge500. Nokuthi every month nje ngiyagambulile akusho ukuthi addiction leyo. No, cha udlala kahle. Okay. Awuyindluli leyo mali yakho leyo. And awufuni ukuthi uphinde uthi athi ngeke ngizame ukuthi ngiyeqisa. But Simphiwe into ebalekile egamblisheni ukuthi gamblisha imali onayo. Okay. Gamblisha imali engabekelwanga izinto zekhaya. Yeah. Musu ukuthatha imali ekumele ngabe iyonceda abantwana endlini kuthenga ukudla uyithathe wena uyigamblishe. Yeah. Uma ngabe sowenza njalo awusayona responsible gambler. Lokusho noma ngabe le mali ngidayiluza kepha nje impilo yami itawuchubeka kahle. Yeah, luza imali owazi ukuthi angeke uzuyikhalele. Yeah. Uma ngabe musu ukuthatha i-laptop kaThembu uyodayisa yona uthi ufuna ukugamblisha. Usunengxaki ke lapho ke sesikubiza ukuthi you're an addicted gambler. Sekumele uze kithi sizokunceda. Ngoba nje ukugcwalisela kulo. Indlela elula ngoba vele i-voucher angayithenga noma kunini ne-account yakhe angayaccessa. Indlela elula ukuthi i-operator kushuthi uma ngabe senza umzekelo Hollywood noma i-Betway noma iyakwazi ukusethela ilimit ku-system yona uyonqobolo wayo ukuthi ungasakwazi ukuyidlula. Kodwa futhi uma ngabe kuba nenkinga yingakho kune-Gauteng Gambling Board. Usushayile i-Gauteng Gambling Board usho ukuthi hayi sasivumelene ukuthi ilimit izoba yi-R200 ngenyanga. Manje kodwa i-system ngendlela abayisethe ngayo ngiyakwazi ukudlula le 200 le 200 rand.
ngicela ningincede lapho siyakwazi yinde umsebenzi wethu lo ukuthi singenele lapho asithi kuleyo dispute noma kulokungazwani ne-operator bese siyaxazulula si-investigate sisho mangabe kufuneka siyihlwaye i-operator siyihlwaye ngoba phela i-obligation uma ngabe uthe wena ngifuna ukudlula ku-200 kufuneka benze sure ukuthi awudlule ku-200 kwi-system qobolwayo. Okay, yini ke leti nhlobo letinye tekugembula? Ziningi asikaqale ngezingekho emthethweni. Ezinye sizijwayele lokushini zenzeka noma ngabe kuphi kudlalwa amakhadi, kudlalwa amadayisi. Ukugembula lokho ukuthi nje sikhule sikwenzeka ngokuthi lokho akukho emthethweni lokho. Akukho emthethweni. Umchayina siyazazi indaba yabo bomshayina abahlangana ekuseni nantambama. Umshayina akukho emthethweni. Ukugembula lokho. Bese kuba nendlela ezaziwayo ngamakhasino, ikhona imishini ngaphandle kwekhasino ibizwe LPM, akhona amabingo bese kuba nakhona kubetha kuma horse racing events nama sports events. Njengoba siya kule mpela sonto siya kuyo siya ku Durban July, ukugembula kuzobe kuyonke indawo ngenxa ye Durban July kugenjulwa kuma outcome walama horse race azobenzela eThekwini. Lezo indlela esemthethweni. Asibambe lapho ke ngoba sibukela futhi ngasetitolo kwekugcina siphinde sibuye ukuthi emva kwaleli khefu leli ungasanyakathi leli ilungelo lakho, don't go away. Welcome to our very last segment. Saqhubeka futhi nenzaba yethu namhla ke. Let's take a final caller. Kuna Miriam lapha ke Thembisa sakumele ehleleni sawubona. Sawubona ninjani? Siphilile kunjani mama? Ukhona. Khuluma nathi mama, talk to me. Bengifuna ukwazi ukuthi angithi nginemali ngifuna ukuthenga imshini yokugembula and ngide nane nento lena nendawo engisebenzela kuwo. Kuyavumeka ukuthi ngingaba nawo. Okay, siyabonga kakhulu ke for lo mbuto lo. Please stay tuned. Uthi ke nangabe ufuna ukuthenga ke imshini yokugembula kusemthethweni lokho kuyavumeleka lokho. Yeah, but the process uButhemba angayichaza kubele kuze kune application process, but I think uButhemba uzoyichaza because ufuna ukuba i-operator. Yeah, ufuna ukuba operator. Yeah. Asakayiteke ngoba no singamnceda kusho ukuthi ke ukuthi manje umama akazange sachaza ukuthi ungabe une business alranayo yini. Ngoba ngaphandle kwemishini oyithola ekhasini khona imishini oyithola kwezinye indawo njengama pub, amahotela, indawo ezinjalo. Ukuthi ushuthi kusuke sekunendawo sibiza ukuthi primary business bese kufaka mhlawumbe imishini emithathu emihlanu ukuze abantu bagembule kuyo ukurun business kuba yi secondary business. So kusho ukuthi fanele kube sone business vele elisebenzayo okuyilo lenza imali bese lena kuba ukuthi iyagcwalisela noma ifake inezelela imali oyenzayo. Uma kunjalo ake sithi umama mhlawumbe bechazile ake sithi mhlawumbe une pub noma une tavern uyakwazi ukuthi ke athole license gaming machine license athole operator imnikeze imshini benza isivumelwano ukuthi operator uzothatha imali ethize yena athole imali ethize bese naye uba kule industry asikho isidingo sokuthi azawuthenga umshini kubo wakhe. Okay. Ngathi kunemehluko ke emkhathini kwe online betting ne online gambling. Ukhona umehluko emkhathini kwalokho lokho? Mkhulu ngiyabonga ngalombuzo ngoba into ejwayelekile ukuthi siyaye abantu baye bakhulume kalula nje ukukhulunywa nge-online gambling. Ungathi into esemthethweni eSouth Africa i-online gambling ayivumelekile. Masithi online gambling sikhuluma ngani kusho ukuthi umehluko nje phakathi kwe-online betting ne-online gambling kusekutheni i-outcome ake sithi imphumela yale game oyidlalayo ikuphi. Uma ngabe yenzeka ku-internet yonke into yenzeka ku-internet usuku ku-online gambling lokho akuvumelekile. Kodwa uma ngabe i-outcome yenzeka kwenye indawo umzekelo njengoba kuzoba ne-Durban July horse race amahasha azobe gijima bukhoma eGrey Horse eGrey ngiyakhohlwa leya race course eThekwini kodwa so kuzoba khona ezophuma kuqala nelesibili kanjalo manje abantu wena uthatha amabhethi kuleyo race umehluko nje ukuthi ubungaphakamisa ucingo ufone uthi hayi cha mina ngicabanga ukuthi unumber 7 uzowina noma ungasebenzisa i-internet ukufaka ibet yakho ku-internet kodwa kusho lokho ukuthi manje usugembula ku-internet because imphumela izoba seGreyville. Manje nangabe ke lenkampani lengembula kuyo online noma ke ku-internet isemthethweni yona ke, so does that make it illegal still? Angithi ke manje kodwa engizama ukuqaqisa yebo usebenzisa lenkampani kodwa wenza i-online betting awenzi i-online gambling ngoba uma ngabe benenza i-online gambling ngeke nibe semthethweni
kodwa nje inkampani efana no-Hollywood no-Superbet no-Betway zinawo ama-license. Umehluko nje ukuthi basebenzisa i-internet njengendlela yokuxhumana, hayi ngoba usuke ugembula kwi-internet uqobolwayo. All right, unfortunately we're out of time, but just in wrapping, Mnguni, sicela usichazela kabanti-ke ukuthi-ke ningatholakala kanjani nethi-ke inombolo 10 thizini. Okay, bangashayela ucingo olumahala ku-0800 006 008 okanye basibambe ku-WhatsApp ku-076 675 0710. So nangabe ngibona sihlobo sami noma umfana nami sengibona timpawu ngathi kune-addiction lapha ngenda njani? Ushayela yona le number uxhumana nathi sizokwazi ukuthi sikuncede, kodwa-ke kumele akunikeze ilungelo lokuthi umrefere kithi. Sine third party referral esiyenzayo, yona-ke siyenza on the internet. So uma ngabe ababukeli bafuna ukwenza ama-third party referral, they can go to our website www.responsiblegambling.org.za. Okay. Ngobe uthini ngombono wakho wekugcina sesilivala uhlelo? Yebo sesivala nje yikuxwayisa abantu ngokugembula endaweni ezinganawo ama-license noma imvume, ngoba impumela yakhona mibi. Baningi sebethi bewinile imali eyibabazekayo bangakhokhelwa. Nathi kasikwazi ukunceda lapho ngoba asinayo igunya, ngoba asisithina esinikeza imvumelo yomuntu ukuthi asebenze. Kepha-ke sicele futhi abantu ukuthi zonke indawo ezingekho emthethweni uma behlangana nazo befuna ukuyibika, ungathi bangaxhumana nathi ukuze sikwazi ukuthatha iy'nyathelo. Nitholakala kanjani tithi intombolo tena? Ngicela ukukunikeza-ke i-website yethu www.ggb.org.za. Awuyiphinze futhi? www.ggb, standing for Gauteng Gambling Board.org.za. All right, thank you so much for joining us. Siyabonga kakhulu uhlangele nathi. Siyabonga nathi. Hayi kwanyalo kumbukele sesifike emaphethelweni ehlelo lethu namhla-ke. Ngithanda ngibonge idvakashi tethu ngesikhathi sabo. Ngithanda bonga kanye nani ngebabukele ngekubana sekuze kube manje. Asihlangana futhi ngesikhathi lesitako lapho-ke mahamba phambili SABC 1 Mzansi for sure, futhi naku SABC Plus lapho sitanilethela-ke linye-ke indzaba letawuthinza wena nemalungelo akho njengemthengi. Mina-ke ngiSimphiwe Ngcongwane. Thank you so much for watching. Do have a great week ahead. Nisale kahle. Hallelujah.